kama kupastor Italian flick sicela ukuthi inamba oyisenze kuphela uma ungumlandeli kusona nekuseni yapha ufona ungangi-WhatsApp ungathumela ama-SMS. Uma ufona-ke uyichaza wena igama ubese uchaza inkinga yakho kuphela. Sibheka la Goodness Masia I don't know if it's Goodness Masia or Masaya or Masay or Masia, I don't know. Uthi uphopa unconya uthisha ethi ke wena uzophumelela akabingeleli kakacheli umkhubo njalo ngiyacela ukuthi siqhelanise nawo umubuza uyabingelela noma kucele wenza kodwa akwenzela ukuthi ikhomise ukuthi ukhuluma nomunye umuntu office ukuthi athathe isikhathi ekubukela iphupho. So ukunconywa uthisha angaba uphawu likamoya ongcwele uphawu lwengilosi kaNkulunkulu. Uthisha angaba uphawu lesidalwa sakho sikamoya, angaba umuntu ophilayo ngaba ugobela noma nje umuntu osuke ekucija ekunika iluleko ezifanele. Naku kwesingakusho number 1 ngokuqondile uma uphuputhisha kuwuphawu luhluma ekuncoma lungakhomba lokuthi kungenzeka uma ukuthi ungumfundi njengamanje ukukhomba ukuthi igalelo lakho liyabonakala futhi uzophasa noma kuzophumelela. Kodwa kwesinye isikhathi lokhu kungakhomba ukuthi kumele ukhuphule amasokisi ukuze igalelo lakho libonakale uphinde uphumelele. Number 2 ngokwenkolo uma uphuputhisha kungawuphawu luhluma ekuncoma lungakhomba ukuthi uma ukuthi ungumzalwane njengamanje lusho ukuthi usindisiwe futhi uhamba ngokukholwa uyaligcina nezwi likaNkulunkulu olifundiswa umoya ongcwele. uNehemiah 9:20 wabanika nomoya wakho omuhle ukubafundisa. 2 ngokuka Johani 14:26 kepha umduduzo umoya ongcwele ubaba ekumthumela egameni lami uyakunifundisa konke anikhumbuze konke engilitshele khona. Kodwa ke number 3 ngokwesintu uma uphuputhisha kuwuphawu luhluma ekuncoma lungakhomba ukuthi ngenzeka uma umuntu kamoya wenza kahle noma wenza kahle umsebenzi wobizo ngokulandela okutshelwayo uyakhula futhi uzoluphothula ngempumelelo uhambo lukamoya noma ke leyo ntwaso. Kodwa futhi kwesinye isikhathi kungenzeka lento uma ukuthi vele usephehlweni ikhomba ukuthi ngenzeka mhlawumbe uma kungesona isidalo sakhe esigculisekile indlela owenza ngayo lolu bizo ngabe ukuthi uvele mhlawumbe ugobela wakho uyakuthokozela indlela ofunda ngayo noma othwasa ngayo yabona. Asivane ke ngelithi 4 kwesinye isikhathi uma uphupha uthisha kuwuphawu luhluma ekuncoma lusho ukuthi kungenzeka uyazimisela kokwenzayo futhi uzodlondlobala uchume uphumelele ngaphandle kokubhekana neyibe ngengqedweni umuntu osebenza ngokuyimisela umuntu osebenza ngokusikhandla. Siyabonga besibheka la uma unconywa nje umuntu othisha noma ku-principal yafana. Siyabonga. Siwe ni pansi na matulu